kuningi kabi engabe ngiyakusho. Yebo. Thelo wena. Yebo mamkhesi. Lokho ukusho ukuthi mina ngikwanelisi. Awunganelisi vele. Mina ngikwanelisi mina ekuqaleni kwakwenzekele. Wena wangiheha ngemali, mingaki iminyaka mina sithandana nawe. Mingaki iminyaka ekugcineni ngoba nakho usuze wakhulelisa umzala wami usubona ukuthi wena mina ngikwanelisi mina. Angithi nje wena awunabo ukuthi mina ngiye nawe ocansini. Futhi bevele bengeke ngize ngiye vele bengeke ngisaya vele ngoba vele mina usungihlukumezile. Ulungu wavuma nje ulungu. Kanjani umuntu empetheni nomuntu ongihlukumezayo? Usungihlukumezile kwanele. Ulungu wangitshela ngontanga yakhe. Ulungu ngicela ungiphumele ungihambele. Ngeke ngiphume. Ulungu ngicela ungihambele. Qhubeke nomzala ke lokho. Ngeke ngiphume mamkhesi. Uphuma ngidala. Ngiphumele ungihambele. Ngiyakuthanda nje. Ungiphumele ungihambele. Ngiyakuthanda nje. Ngisafuni phela mina. Nolungi futhi ngeke umlahle ngoba manje ukhulelwe ingane yami. Ngimlahle kanjani ulungu ekhulelwe ingane yami? Angithi ingane yami le. Ingane ekulungi. Nawe ingane yakho. Ingane ekulungi nawe ingane yakho. Akuyona ingane yakho. Akuyona ingane yakho. Akuyona yami. Yebo. Siyona yami yakho nayo. Nawe yakho. Angisakufuni. Yesu sobathathu ngingane. Hayibuka hliya kwenzeka apha into enjalo. Yesu sobathathu. Iyaqala ukwenzeka lento ke. Akaze yenzeka into enjalo. Mina ngindawo. Wena ngijwayele. Ibe nomama ababili ibe nobaba yahlanya hamba. Ungaphinde ungiveze ku TV. Nginibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibizwa ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So ke sivakashelwa ma namhlanje na kanjani khona lento engasachazi kahle kahle eyenzakalayo lokho iqhubeka nje. So ula uzilungiselela ukuthi akakhulumisane nayo nobhuti noma usisi noma ugogo noma umkhulu lo azobe emlethile la ukuthi bayixazulule indaba yabo. So ke asike sizwe ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona njani? Yebo sawubona. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo ukuthi uma bani negama lendawo la usuwakhona. Oh, igama lami nguLindiwe ngowakwaMkhize ngisuka eMlazi. Okay. Ngicela nje sivele sihlale phezu kodaba ungichazele ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje. Ngibhalele kule show ngenhloso yokuhlukumezeka. Sekaningi ngihlangane nendoda ngo-2023 emva kokushonelwa umyeni wami ushona ngo-2020. So ngase ngithola le ndoda egama layo kuNgani wakwaShoes. Okay. Ungihlukumezile ufike kumina ngenhloso yokuba uzongiphatha kahle sizonakekelana emzini wami. Ngimthole engasebenzi. Emzini wakho? Emzini wami wendoda yami. Indoda yami yashona ishone ngo-2020 yena ngamthola ngo-2023 ukuthi uzohlala naye emzini lo. Okay. Masihlaleke lapho ngoba sisihlaliseneke naye-ke. Ube umuntu obengasebenzi so ngamnakekela angangoba ngaze ngamtholela ngisho umsebenzi la ngisebenza khona eJaldini ukuthi uzoklina igceke. Usebenze cishe mhlambe inyanga eyodwa emva kwenyanga eyodwa wathi uyahlukumezeka wawuyeka umsebenzi. So walokho eqhubeka ke engihlukumeza kodwa bengibuye lokho athi uyaxolisa ngimxolele. Kokuqala nje ungilimaze ngisho nala ebusweni. Okay waxolisa ngiyamxolela. Okwesibili waphinde futhi okwesibili wabuye edakiwe la ebuya khona waphinda lapho wangilimaza futhi engishaya engihlukumeza. So ngamsabisa ngamaphoyisa ngambizela amaphoyisa mangimbizela amaphoyisa wangathi uyaxolisa. Okwesithathu ke lokho asekwenzile ke sekuwesi kona ke sekungenza ukuthi ngaze ngathi angibhalele khona kulolu hlelo ongcono lolu daba libuke wona wonke umuntu umphakathi ngoba usengihlukumezile kakhulu angisadingi eduze kwami. Ngakho ngize ngabhalela kulolu hlelo lolu ngokuthi ngaletha ukhazini wami. Mangiletha ukhazini wami la emzini wami ngathi ngicela azongibhekela la ekhaya ngoba mina ngiphindela emakhaya ngiyonakekela ubaba wami uyagula akekho right. Biological. Okay. Ngamnakekela ngithe ngabuya ukhazini wami uzithwele. Mangibuza ukuthi hawu ukhazini wami wazithwala uyindaba kwenze njani ukhuleliswe ubani? Wangitshela waqala wangifihlela wangitshela ukuthi ukhuleliswe yena umyeni wami lo ndoda le engibambisene nayo.
manje. Yingakho-ke sengithe-ke sekwanele, ingakho ngize ngaphoqeleka ukuthi ngibhalele lolu hlelo. Sengicela-ke manje angiphumele angihambele ngoba angisamdingi, sekwanele. Angisamdingi empilweni yami, angisamfuni kwangempela, ngikhathele uyena. Ngicela nje angiphumele angihambele. Bangaba abantwana onabo? Abantwana enginabo abamyeni bawu-3, bathathu. Ungana nje omdala? Omdala una-20, owesibili una-17, logcina una-12 years. Bakhulile labo bantu. Yebo, sebadala. So wabachazela wathini mewuza nomunye umlisa endlini okuyikhaya elakhiwa ubiological father wabo kanye ebambisene nawe? Ngathini amantombazane ngathini kuona kuba akubi nzima kakhulu uma amantombazane kuba ingane zamantombazane. Abafana abangakwazi uku-understand. Amantombazane abana-understand ngoba bambiza ngomalume, abambizi ngobaba. Wazi kuye ngabatshela ukuthi umalume. So banganankinga. Abanganankinga nencane. Okay. Ngiya-understand ukuthi mhlambe ukudlula kwamnyeni wakhe emhlabeni vele ke wahlala leso sikhathi ungenamuntu, kodwa ke mhlambe ekuhambeni nesikhathi wazizwa unengcindezi yokuba lonely, so bumdinga mhlambe omunye umuntu ngoba ubusujwayele vele kuba nomlisa empilweni yakho. So yini eyenza ukuthi mawusunomlisa omusha mhlambe kungabi wena osukayo uyohlala naye endaweni yakhe? Yini eyenza ukuthi umlethe endlini yakho eyamandla akho nomyeni wakho esaphila? Konke lokho-ke ngathini angicabanganga kona, ngathatha nje ngokuthi ngoba vele kwakumuzi esiwuhlanganisele naye sobabili nomyeni wami. Yes, amandla ethu sobabili. Yes. But kwaZulu sikhuliswa kanjalo ukuthi ubaba wala ekhaya engasekho, mekuthi uma usanayo i-energy yokuthi angaba nomunye umuntu ongcono kuphume yena. So isizathu mhlambe esiqinile esingenza ukuthi umbuyise ubhuti umzise la ukuthi ngabona ukuthi-ke lo muzi uma ungasala wodwa kuzofana nokuthi usele wodwa ngoba iy'ngane zona zisancane zikakabi sezingeni lokuthi sezingakwazi ukuthi zihlale zodwa. Yebo. Oh, all right. Ngoba wafika yena kwalula, kwangathi nje umuntu uzokwazi uzongiphatha kahle, sizokwazi ukuthi sixhumane sakhe umuzi nje kahle. Okay. Ngezwa. So uma umfaka-ke la umalume, njengoba uthi ingane zakho zimbiza umalume, uqhubeka ulala naye kuleli kamera lokade ulala nalo nomyeni wakho esaphila, mhlawumbe kuleyo mbhede owodwa, noma mhlawumbe uke wathutha ikamera kwi-main bedroom wangena nje kwikamera lama-visitor noma guest noma mhlawumbe ley'ngane, noma wenze njani? No, besisebenzisa ikamera lama-visitor. Okay, usukile kwelakho. Yebo. All right, ngiyakuzwa. So-ke mhlambe esakushela noma i-relationship isaqala bese ngekho yini impawu ozibonile ukuthi ayi lo muntu lona angeke ngathi kuzohamba hambe unabo umonster ndlela unabo ubulwane, mhlambe uthe uma uzibona lezo impawu lezo shuthi uke waziba ngoba uke wangahlukana naye usaqhubeka isikhathi kwaze kwafinyelela la azibonisa khona ukuthi yena uyisimo esinjani somuntu. Kona ngizothini? Ngiqale ngambona ukuthi cha yena umuntu oright because benganalo udlame. Kodwa kuthe ukuhamba kwesikhathi ngabona manje ukuthi hayi umuntu washintsha. Wabuya lapho angitshela ngokuthi vele mina ngimdala kunaye, kodwa eqala ukungitshela zangitshela ukuthi ngimdala kunaye, kwaba sengathi nje ave ngithanda. Kanti umuntu uzongijikela. Umshiya kakhulu yini ngeminyaka? Noma ngamshiya kakhulu uza la emuva kodwa eduze kodwa. Yebo. Okay, mhlawumbe ngabe okokuqala nga ekubeka isandla iy'ngane bezikhona endlini ziwuza umsindo noma mhlambe babe sey'ndaweni zabo mhlawumbe bengekho egcekeni kuyinina nodwa nobawu-2 ekhaya? No, umsindo bewenza sisi sobabili mhlawumbe kodwa kuze kwenzeke ukuthi kugcine iy'ngane sezizwe zikhona nasegcekeni. Zitheni okokuqala ngazibona uma wazo ehlukumezeka ngaphansi kwegama elithi uthando? Hayi bezingabi nankinga zona kodwa beziba ngakumina, beziba ngasesayidini lami, zingibuze zithi wena mayindaba ungamxoshi lo malume. Okay. So ukubona iy'ngane zakho uzibona ukuthi azikho right kodwa waqhubeka, bekuphatha kanjani lokho?
Ya kona bekungiphatha kabi kodwa-ke wena ngokuthi nami bengimthanda impela. Okay. Mama bengimthanda ukumthanda. Okay, shoot awusamthandi manje. Hayi manje So right. ayisengi-right ngayo. So uke wahlala naye phansi naxoxisana indaba ukuthi akaphume. Mhlambe before uzuze la kwishow. Uke wayihlongoza indaba enjalo ukuthi akaphuma ahamba kushiya. Yebo njengade ngisho nje sisitho okokuqala. Waqale wangihlukumeza engilimaza lokhu exolisa kwaze kwabe kabili lokhu exolisa ngiyazi ngabiza ngisho amaphoyisa. Yes. Elokhu exolisa kuloko esithathu-ke bandla shame uthe ayi angisamdinga ngempela. Uthe uyini nawe lo okhulelwe? Lo okhulelwe ukhazini wamzala wami. Ukhazini. Yebo. Yena uhlangana kanjani nokuthi esengakhulelwa ingane ekamalungu? Ngisho ukuthi phela ingenkathi mina kade ngingekho ubengenayo boyfriend? Amazi noma benayo boyfriend. Akaze akutshengise umuntu athana naye? Ubengakaze azangikhombisa umuntu. Mina ngimlethe nje la ngenhloso yokuthi ngifuna azongibhekela umuzi, azongibhekela nezingane. Sekwenzeka okunye manje. Ngoba usethe ukukhula. Yo, noma engemva kwami-ke yena. Asithi ngcono abuye azongibhekela ukuze nami ngikwazi ukunakekela ubaba emakhaya. Uyazi umalume ukuthi usuyayazi indaba ukuthi kuzo umntwana? No, bengakazi. Akazi? No, bengakazi. Okay. Ithi ngivele ngimlande khona nizokwazi ukuthi nikhulumisane noba u2. Mhlambe nizosithola isombululo ongenzeka mhlambe ngeke kwenzeke ukuthi kusombululeke manje. But ngicela ube nesineke nje ukhulumisane naye umbona. Yebo. Ngiyacela usondezelene. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi enough is enough. So ke umhlonishwa uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sizophuma la sekuxazululekile. Kodwa ke indaba yabo idinga isineke nje nokulalela kakhulukazi khona sophuma la sesazi ukuthi sibheke phi kusuka manje ngiyaphambili. So ke sike sibone ukuthi sokwenzakalani. Sabona njani? Yebo, siyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Ngolungane washoze ngisuka eMlazi. Okay, uzalelwe eMlazi. Yebo, uzalelwe eMlazi. All right. Uyamazi umama engihleli naye? Yebo, ngiyamazi. Wasimaya lapho shothi ikhona lento le ekhona umazi ngayo. Kwenzakalani phakathi kwenu noba u2? Cha, ngiyamazi yena. Siphilile naye kakhulu. Okay. Ekuphileni kwami naye kakhulu hayi. Ngisiphila nje kahle ngoba ngisho imoto yakhe benginika ngisho khiyebe imoto. Oh. Imoto enginika imoto zakhe ngihamba nazo. Benikhululekelene. Sikhululekelene. Okay. Yebo. Manje ke ubhalile kwi-show ethi enough is enough. Uthi khona ke usenokucindezeleka kakhulu use-right nje ngezinto eziningi. So ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini le ongenze ukuthi ubizelwe yona la ekhaya namhlanje. So ngicela nje umlaleli. Yebo. Ngiyacela sikhulumisane naye. Uhlale nje phezulu kwaludaba esenzile. Yebo lungane. Yebo. Ngakhumbula ukuthi kwasekuqaleni sueqaleni senginikeza amawuningi amangaki. Sueqaleni ufike udakiwe wangilimaza. Yes. Njenginezikaya ebusweni kanjena nje ngaliyezo wena waxolisa. Waphinda kwesibili. Waphinda futhi wangona. Wangilimaza ubuye udakiwe. Waphinda waxolisa. Okwesithathu ke manje uthi yakhumbula ukuthi wenzeni? Umzala wami udlale nomzala wami. Ngathatha umzala wami le emakhaya ngenhloso yokuthi akaze azongibhekela izingane nawe ukhona nawe. Wena wabona yena sekuyintombi kuwena. Egcineni lapho futhi wangibiza ngokuthi wangitshela ukuthi mina singimdala kunawe. Ngoba nakho usukutholane nomzala wami. Usuze wamithisa ngisho ukumithisa. Yabo manje okugcina ke manje sekugcinile. Angisobuye ngiphinde ngikhulumisane nawe. Ngicela ungisukele ungihambele. Ingakho ngize ngize ngifike la kule show le. Ngibhalele kule show. Ngenhloso yokuthi ngifuna ukuthi wonke umhlaba ubone ukuthi wena umuntu onjani. Hawu. Mamkhize sungaze ungikhiphe ko TV. Uthi le emakhaya bangibuye ko TV mina.
Bangibuye ko TV. Kunini ngikubekezelele. Ngize ngizofika lana. Kunini ngikubekezelele. Ngoba kuyafana kube kuthiwa bekade lento bese uyikhuluma nawe endlini. Ngithi ubogcina sewungilimaza. Bengeka sibesingesikho isidingo sokuthi wena mamkhize uze la uzongiveza ku TV. Mina ngikhathele mina wena, yazi ngikhathele wena. Ngikhathele. Kunokuningi engabe ngiyakusho la engamele ngikusho la ngikuhlambalaze la phambi la ku TV. Kuningi kabi engabe ngiyakusho. Ngikhathele wena. Yebo mamkhize. Lokho ukusho ukuthi mina ngikwanelisi. Awunganelisi vele. Angikwanelisi mina eqaleni kwakwenzeke le. Wena wangiheha ngemali, Mingaki iminyaka mina sithandana nawe. Mingaki iminyaka egcineni ngoba nakho isuze wakhulelisa umzala wami usubona ukuthi wena mina ngikwanelisi mina. Angithi nje wena wawulapha uthi mina ngiye nawe ocansini. Futhi bevele bengeke ngize ngiye vele, bengeke ngisaya vele ngoba vele mina usungihlukumezile. Ulungu wavuma nje ulungu. Kanjani umuntu empetheni nomuntu ongihlukumezayo? Usungihlukumezile kwanele. Ulungu wangitshela ukuthi yakhe. Lungu ngicela ungiphumele ungihambele. Ngeke ngiphume. Lungu ngicela ungihambele. Kubeke nomzala ke lokho. Ngeke ngiphume mamkhize. Uphuma ngidala. Ngiphumele ungihambele. Ngiyakuthanda nje. Ungiphumele ungihambele. Ngiyakuthanda nje. Ngisafuni phela mina. Nolungi futhi ngeke umlahle ngoba manje ukhulelwe ingane yami. Ngimlahle kanjani ulungu ekhulelwe ingane yami? Angithi ingane yami le. Ingane ekulungi. Nawe ingane yakho. Ingane ekulungi nawe ingane yakho. Akuyona ingane yakho. Akuyona ingane yakho. Akuyona yami. Yebo. Siyona yami yakho nayo. Nawe yakho. Angisakufuni. Ethi usobathathu ngane. Hayibuka Kahle yakenzeka into enjalo. Ethi usobathathu. Iyaqala ukwenzeka lento ke. Akaze yenzeka into enjalo. Mina ngindawo. Wena ngijwayele. Ibe nomama ababili ibe nobaba yahlanya hamba. Ungaphinde ungiveze ku TV. Ungaphinde ungiveze ku TV. Ngiyacela sikhulumisaneni kahle, ngiyacela tu. Ngiyacela. Bhuti wami. Yebo. Hawu. Imana, ulwako lwani manje ngoba besikhuluma kahle nje. Yini yenza ukuthi uyamthanda kodwa uthi uyamhlukumeza. Kwenzeka kanjani lokho? Uyena unolaka kumina. Mina bengikuthanda ngisakufuna. Why uzomhlukumeza ke? Why umshaya? Umshayelana. Hayi ngangaze umshaya nganomphusha. Umphusha uzomlimaza. Pho ika anazo zenziwe ukuthi umphushe. Hayi shothi walimala ngale ngathi ephusha eshiblika. Ukuthi ngangimshaya, ngangamshaya. Mama uvela unamanga kanje, musuqamba amanga, vele unamanga wena, hlezi unamanga. Ungasho ukuthi nginamanga. Hlezi unamanga. Ungasho ukuthi nginamanga. Okay mana. Ungasho ukuthi nginamanga. Okay. Ngicela sikhulumisane. Ngindoda mina. Funa ngiphinda kwesingakho. Ngindoda angithi. Okay, ngiyacela sikhulumisaneni kahle. Hawu. Ngindoda. Ngicela sikhulumisaneni kahle. Mina ngazi ukuthi indoda into engamthinta inhlobo umuntu esifazane ephatha kahle umndeni wayo, ejabulisa umuntu wayo nezingane mekuwukuthi banezingane. So ngiyacela nje sikhulumisaneni kahle wehlisa umoya bhuti wami ngiyacela tu, ngiyacela. Angithandi mina ukuthi silwe asizile ukuzolwa la sizokhuluma kahle. So mina ngifuna ukwazi ukuthi yini edala ukuthi uthi uyamthanda kuyabajikijiki usuyamphusha ke ngoba awufuni ukuvuma ukuthi umshayele kodwa unakho unazika njengoba echaza. Okay fine umphushile ke yini edala ukuthi uphushe umuntu omthandayo kanti why menigejene ningahlalisani phansi njengabantu abakhulile abadala nikhulumisaneni kahle. Yini okwenza ukuthi umphushelane? Uyena akanazo indlela zokukhuluma nami. Intadala ukuthi ngize nami ngidinwe ngimphusha alimale kanje indlela azothi mekhuluma nami akanazo indlela zokukhuluma. Okay. Mekuthi akakhuluma nawe kahle yini edala ukuthi ungaphumi uhambe nje ushaya umoya ubuye sewehlisela umoya usozothi mamkhize ngiyalibona iphutho othi ngilenzile ngikufani ngiyaxolisa niqhubeke nempilo. Why? Kwasho yena wathi lwamuzo wami. Wathi owethu sobabili lwamuzo. Washo wathi lwamuzo owethu sobabili. Uthi umuntu ophilayo kanti yena umuntu ophila winyoka. Inyoka ayisuke ihambe ngaphansi abaye ngaphandle. Ungangibizi ngenyoka. Ungangibizi ngenyoka. Manje ufinyelela kanjani kumzala wakhe? Ulungile. Ulungile? Oh, wayihambile semakhaya eyobheka ubaba. Ubaba egule emakhaya. Okay. So asala mina nolungile. Okay. Masala nolungile ekhaya. Mkhokhobeni. Akubanga inkani. Wafika kumina ngilethela ibreakfast kahle ekseni. Okay. Ngashaya ibreakfast. Naye waqhamuka kumina eqeshaya egqoka ingubo emfishane engaka. Okay. Meza kumina wase ngilethela ibreakfast ekseni. Wenza ngenye indlela. Ngangayinanga leyo nto. Okay. Kwase wasethi wemalume uma akekho ithina esisele lekhaya sobabili. Ingane zazingekho futhi. Zazingekho ingane. Oh wena uchaza ukuthi yena wafuna wena. Uyena wafuna wena yena ngithi. Uchaza lokho.
naye wangiheha ngendlela angiheha ngayo. Awubaleki ngani? Ngase ngoba manje inkinga ekhona ngeke ngisakwazi umbeka ngoba ukhulelwe ingane yami. Lalela ubuthi ongithanda. Wawukade uzotshela mina ungifonela ngithi ifoni ngakuthengela ifoni ozobuya utshele mina ukuthi nangu umzala wakho phela ethi kanje enza kanje mina ngenze njani ngoba kuba wakhuluma leso sikhathi mhlambe wayengamxosha athi hayi ngicela uphindele ekhaya nakhona hayi ukuthi emxoshe emhudule akhulume naye kahle njengoba umzala wakho uthi hayi ngiyacela ngibona ngazi ukuthi udingakala emakhaya kakhulu okudlula la so yini eyenza ukuthi ungamtsheli umuntu wakho othi uyamthanda ukuba ngamtshela wayezobwenze ngenye indlela. Kanti vele mase ngikhuluma iqiniso sasingaqala ukulala noLungu sasingaqala ukulala sasiye silale namanga vele wawumfuna ungekho usahambile sale sobabili futhi wena kwesigebengu wena ufanele wena isigebengu uyena wasiyangithanda nje wathi nguntanga yakhe uyafana nomfana rapha-ke shuthi wena uma unjalo kwafana ngenze njani ethi uyangithanda nguntanga yakhe kwafana ngenze njani okay mina ngibona ngazi ukuthi kuyakujabulisa ukumbona ephatheke kabuhlungu wayi angijabuli uyajabula ngoba phela ngicela ukuthi sibuye sikhulume lenkulumo. Sikhuluma phi kabani? Sikhuluma phi kabani? Manje into esuke wayenza ngangayithanda singiveza ko TV angithi ungiveza ko TV ngibukwe izwe kuze kwafinyelela lapho kuzafinyelela lapho ngiyahlonishwa mina ngindoda ngumZulu phakathi sakuze kwafinyelela lapho ngindoda yomZulu ngiyavuma ke windoda yomZulu angali but indoda yomZulu iyazi ukuthi awungeni emzini wendoda mekukuthi uthande umuntu osewashonelwa mhlawumbe umnumzane wekhaya ukumbize ukuthi akashiye umuzi eze lana noma kuthiwa akazolala ezokuvashela mhlawumbe kusule kuseni ntambama usiyahamba yini eyenza ukuthi njengendoda yomZulu understanda yonke into yakaZulu yini eyenza ukuthi uvume uyongena endlini kaBaba uMkhize uyena wangigabisela ngeke ngokhiye beimoto wathi thatha lokhiye wamakhanda werenje ngathatha ukhiye werenje wasuthi le moto angihlale nawe sekweyami nisho ukuthi mina ngakushela mina ngithi imina ngakushela manje imina ngakushela ngase ngigabisela sho ukuthi kuyafika phela lolo thandeke lapho wangiheha la wangiheha vele ngenzela indoda phela ngangithi iyangithanda ngithi ngangifanele ngikhombisa ukuthi uyindoda ngikhombisa ukuthi uyindoda ngiyindoda vele ngikunikeza okhi angiyona indoda manje angiyona indoda yakho umsebenzi wakuhlula wakulala mina angiyona indoda yakho manje uklina igceke leli hlula kwakwenzani igceke phela washo wathi soqasha abantu abazosebenza ekhaya lekhaya egcekeni ukhona ngangikhona ngangibhizi nje ubuye ngiyimoto ngilanda emsebenzini ngemoto ngibuye lapho mina nje ngibana nenkosi yami ngicela ungiphumele ungihambele kwami ngiyakwazi ngiyakwazi usho hayibo wayenze ngeke uzokwazi ngiyakwazi ngiyamthanda naye ngiyamthanda usukhulelisa ngicela ukuthi okay sangikhulelisa ngangimlahla uma wengane yami ngoba uphethe ingane naye-ke phela hamba naye okay shuthi nizoqhubeka ukuthi uma wengane yakho emzini kaMamkhize soqhubeka emzini wami kanjani futhi never akwazi musangithanda uhambe uyachaza ukuthi ucela ukuthi uhambe ukhululeke nempilo yakho nawe uzoqhubeka endlini angeke ngikuzonde futhi hamba nje uyohlala lokho hleli khona hayi ngicela sibuye sikhulume ngihlale nembodla mina ngizojikela endlini ngiyacela amagcwaba ngeke kuphinde kwenzeke lokho kwenzeke yize lo sungibukisa ko TV uchazile ekuqaleni ukuthi waqala wamphusha uthe wena umphushile wengishaye okay uthi wena waqala wamhlukumeza oqala waxolisa ekuhambeni nesikhathi wathi ngeke uze kuphinde so uzokuthemba kanjani namanje uma uthi ngeke uze kuphinde ekubeni nasesiqaleni kwenzeka into eyodwa ukuthi uxolise kodwa uphinde futhi umlimaze uphinde uxolise uphinde futhi umlimaze njengoba uthi manje ngeke uzophinde uzothemba kanjani amazwi wakho nangale kwalokho vele okay ungenile endlini yakhe nomyeni wakhe fine sidluleni lapho ngoba ngenze ukuthi ivumelane zenu navumelane kuse right kulungileke but uyachaza manje uthi ucela ukuthi uphume endlini uqhubeke nempilo yakho nakhona uyachaza ukuthi akakuzondi but ucela nje ukuthi uphume endlini asale nezingane kwakhe nabantwana bakhe yebo angikwazi ukuhlala ngekho ngikwazi ukuhlala nale mbodla le angisaphunzi sekubiyekile ngisho utshwala sekubiyekile utshwala ubiyeke nini ngoba uzothi uphindela lapho nami angidingwa manje manje ngiphindela khona nje ngihamba ngedwa uyasala uzozibona ushona ngala sathi impahla zakhe hamba nawe sala nje sahamba uyehamba ngisuke kwami angidingi hamba nawe yini enza ukuthi awuphume endlini angiphumi uyena washo lo muzi sekowami
owami naye. Ubhale bani phansi? But uthe nje uyindoda yomZulu. So uma uyindoda yomZulu uya understand ukuthi na kanjalo lo muzi ngeke kuze kube. Indoda phela ngegama ukuthi indoda. Yonke ngizocela ukwenza kanje na. Ngizocela ukwenza kanje. Ngicela ukuthi ngegama hayi phela indoda yalapha kulo. Ngiyacela mama, ngiyacela. Ngicela ukuthi mawuthi angiphume. Kodwa mina ngisathanda uba nawe. Ngiyathanda uba nawe. Manje muthi angiphume, ngibe mina ngisathanda uba nawe. Lengane kusho manje lengane eseswini ngeke ngilahle ingane eseswini. Yani phela babili phela kusiyona. Akasho ukuthi yena lahle ingane. Uthi yena ucela uphume endlini. Akasho ukuthi lahle ingane. Yena uthe akukho la ihlangana khona lengane. Fana ingane ikhona iyeza. Uthi yena acela uphume endlini uyoqhubeka nempilo yakho ukhululeke kahle. Yebo. Hayi ngihamba naye. Nelunga lomndeni elishizayo. Ngihamba naye lutho. Uhamba naye kanjani? Lutho. Ngihamba naye nje. Hamba noba. La ekhona. Uhamba noba. Funa ahlale eseduze kwami la ekhona. Wathi wena ngimdala kunawe. Hamba kanjani pho nogogo ke? Uhamba kanjani nogogo ngoba phela walikhipha leli. Hamba kanjani nogogo? Ngamdaka utshwala. Awudaka utshwala. Ngamdaka utshwala. Awudaka utshwala udakela la kunini? Ngiyaphinde kwenze ngangidaka utshwala. Mawuthi awuphuma endlini shuthi uzokwenza nje uzothandana nabo bowathi unomzala wakhe. Umzala wami uphinde ekhaya, uphinda kubo. Hayi ungamxoshi umzala. Uphinde kubo. Ungamxoshi. Ubona nawe uphinde la wavela khona. Yabo la wavela khona. Maye phela umzala wakho ngeke umlahle. Ulungi ngeke umlahle unengane. Sekwanele, yazi kwanele. Ayithole kuyimanje ngane. Kwanele. Manje ngibhalele kule show nje ngezala kule show ingoba bengifuna kona ukuthi ufuna ukuthi ngikhishwe kanje ku TV. Kanje ku TV. Okay ngiyamxolisela ukuthi ukubizele kuma camera uxolo tu. Uxolo. But lokho ukuthi ucela ukuthi uphume emzini wakhe asicela ukuthi singakuzibi lokho. Ucela kahle ukuthi ucela uphume uqhubeke nempilo yakho and asho ukuthi lahle umntwana wakho nolungile. Uthe ucela ukuthi uphume asale kwakhe nezingane zakhe. Mangiphuma ngedwa. Uphuma wafika nobani baba? Nekhiye lezo wanginika zona. Uzophuma nezinto zakho. Abesikhoma sakho leso. Ngoba washo wathi irange yami. Angiswasho wathi irange yami. Kusabhala block. Wathi irange yami. Ima kubhalwe block. Sagcina sazobhala na washo ngomlomo. Uyasho nawe sagcina sazobhala. Shutha ngabhala indawo. Akabhala indawo. Sisanje. Kodwa mina ngisewo wakho. Kwakungegama. Ngisewo wakho. Uyachaza ukuthi umphumezile use-right. Abo lezi impahla lezi angangikuthengela zona. Nazo uzosala ngiyayidinga. Hamba wena uhambe nomzala lo. Angindawo. Why uthawinda? Ngishaye eningi ngisho amaphoyisa. No, akasho ukuthi uzokushaya and akafisi ukukushaya. Uthi angisho ukuthi ngiyakuzona. Ngicela ukuxolisa. Angikuzondi. Ngicela ukuthi nje ngifuna usuke eduze kwami. Ngicela uxolo. Ngeke ngiphinde, ngicela uxolo. No, wenza utshwala ngisaphuza. Uxolo lesingalo uxolo. Ngicela kube lokugcina, ngicela kube lokugcina loxolo. Ngicela kube lokugcina loxolo. Usuke wezwa bhuti ngento ekuthiwa protection order before. Oh yebo ngike ngezwe. Uke wezwa ngayo? Yebo. Oh alright kulungile ke. So sigcina phi maye ngabe ethi cela uphume endlini. So masisuka la manje uyoqoqa. Noma usumqoqeleli? No, noma bengakaqoqi. Kodwa nje mangisuka la ngifike endlini ngiyamqoqela ngesathi ngibeka lapha ku balcony. Okay. So uthini ngalokho? Ngicela ukuxolisa ke. Oh yena afike nawo kamaphoyisa ezolanda zona lezo impahla zakhe mawukuthi mhlawumbe no makwaye nathi singakuphelezela sifike sihlale sikulinde umqoqele and then sibe neshow ukuthi uhambile kuyimani nathi sihambe. Ngingakujabulela kakhulu lokho. Okay. So bhuti ke uyavuma ukuthi sihambe siyoqoqela impahla nene uyaphuma. Hayi ngicela sihambe la angiqoqisa yena. Siyoqoqa sobabili. Hayi wavesa sikade sihlangane sobabili. Uzothemba kanjani ukuthi uphephile mehamba nobawu? Uyangibulale. Sizothemba kanjani? Ngikwenze lokho. Ngeke ngikwenze la ngisaphuza ezazinto ngangizenza ngoba ngangiphuza utshwala kakhulu ngalezi. Okay, ngoba vele ngeke uzokwenzeke. I'm sure namanje ngeke uzobe nenkingi ukuthi sihambe naye. Sihambe naye? Yes, sifese siyombuka sihlale nje naye simdedele aqoqe impahla bese uhamba nazo. Ngiyangixosha impela. Ngiyaxosha. Uyangixosha? Ngisakudingi, ngithe angisakudingi. Ngithe angisakudingi. Awungeke. Uyacabanga ubuhlungu abantwana babuzwayo bebona uma ehlukumezeka. Uthini ngezingane zakhe? Mekuthi umthanda ngempela. Ngaba umhlukumezi, ngaba umkhalisi, ngaba awumenzi ukuthi akhulume kakhulu, ngaba umenzi ukuthi athethe. Kumanje kuza umntwana wa cousin wakhe okuwukuthi naye uma walowo mntwana because cousin wakhe ukusho ukuthi usesi wakhe.
konke lokho awucabanga ukuthi ngabe uzizwa kanjani ngakho? Ngiyacabanga ukuthi iy'ngane zami seyikhulile manje, zikhulile. Babona yonke into badala. Ngazi ngani kwayizona mhlawumbe uzoyijikela kwayizona lezo y'ngane. Azibone ziyintombi eduze kwakhe. Ngeke isakhona nje uLungi lo nengane esesizwe. Angithi nawe uzombona esirafazekile ngoba senengane yakho bese ubona abafresh iy'ngane zami. Angisakudingi. Ngicela uxolo. Ngicela uxolo. Ngokwazi ukulala nokhazini wami. Ukhazini wami ufana nodadewethu. Ngiyacela uxolo mama. Ufana nodadewethu ukhazini wami. Ngicela uxolo. So ngicela nje bandla. Kumele out. Yebo. Kwanele bandla. Njengoba ngisho ngithi kwanele. Wena uzoqoqa nawe ngisiwabili angithi mama. Angeni mama. Uzoyiqoqela wena. Ngeke ngize ngikwazi uzoyiqoqela wena. Iy'mpahla zakho zaziwa wena. Kodwa ongokwami kwakuthengwa yimina uzokubuyisa. Hawu. Into enjani nje mama leyo? Nje. Manje futhi ngizophuma lapha endlini ngiphume ngigqoke i-track pen. Nalesa skindi lese. Wafika ugqokweni wafika uphethe ngisho uphethe isikhwama. Angiphethe isikhwama. Esinalabo jini bakhe abawu2. Hawu, buka ngizwane ngiyabuka ku TV le emakhaya bayangibuka ukuthi ngenzani. Awu kahle Mama Mkhize ngiyacela Mama Mkhize. Cela uxolo maqhwa. Awukhohle yazi khohle. Angikudingi ngiyacela namanje angikudingi. Angazifuna ngize ngithini. Ngiyacela ukuthi sibe sihamba njengamanje sizofika sikulinde. Sikuhlalise aqoqa qede mekuthi ufisa uqoqe yena aqoqa qede and then sibe nesho ukuthi uhambile and then kuymasihamba ke. Ngiyabonga kakhulu ngakujabulela lo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe ugcine ngokufika usilalele ukuthi sithini but ngicela ukuthi sibe indlela. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela lana ukuthi kuhambe kanjani njengamanje ke sibheke emzini kaMama Mkhize lapho kuzofika uMama Mkhize amdedele afika aqoqa ubhuti endlini and then bese siyamlinda aze ahambe simnesho ukuthi uhambile kuyimani nathi sikhululeke kodwa ke njengamanje sigcine la into engayithanda kakhulu ukuthi abantu besilisa bahlukumeza abantu besifazana ikona lokho okuke kudlange kakhulu hayi ukuthi abantu besifazana abahlukumeza besilisa nakho kuyenzeka lokho kodwa akujwayelekile so ngamazwi nje abafishane ngiyacela ukuthi sihloniphaneni mekuthi kunothando phakathi sihlangene sabantu sazana ukuthi siyathandana ukuhlukumezana asikho isidingo sakho uma ubona ukuthi uright ngomuntu then suke eduze kwakhe umtshele ukuthi hayi ngazi ukuthi angakabi ready mina ukuthi ngibe semathandweni kunokuthi ungamkhalisa kunokuthi ungamqambela amanga kunokuthi ungamhetha isidingo asikho umuntu mawumthanda menzele iqiniso ngicela ungakhohlwa ukuthi subscribe like share ngithanda kakhulu bye. The Black Life TV.